Angibingelele bazalwane, nawu ama-update aphuthumayo. This is Sicelo Sondiya weSicelo Sondiya Music. Mayelana nendaba ye-transport bazalwane, ngicela ukuthi nihlangane nibe ngama-groups la enikhona khona nikwazi ukuthi nisithinte ukuthi ningakuphi, sazi ukuthi kuhambe kanjani. Sazi ukuthi kuhambe kanjani. Uma nisemsogwaba ngicela nihambe ngama-group sizokwazi ukuhlanganisa i-transport straight. Siyazi ukuthi izolanda nina lapho-ke at your own cost, but angeke kufane nanoma usuke ugibela itekisi ubhekile ufike edrobheni ikushiye sewuyasuka edrobheni sowubheka emathafeni. No, it's a reasonable price. So ngiyacela ukuthi ningithinte bazalwane. Uma usemsogwaba, useNewscom, usengodini, uselihawu, ukadantshi, especially labasepinari, ngiyacela ukuthi bengithinte sibone ukuthi sihlanganisa kanjani nizophumelela nonke. iKZN yezi izobe phakathi kwethu, Joburg izobe phakathi kwethu, KCCI izobe phakathi kwethu, Restoration of Grace izobe phakathi kwethu, nami ngizobe ngikhona, Mangoba uzobe khona, noThando Hlophe, Uncle Matt, abo MC bethu, omunye ubuye eSwazini, Sabatha Sambulo Dlamini, omunye ubuye eCape Town, Lebohang Mnareng. So bazalwane nize ningaphuthelwa, inkosi ibe nawe usazilungiselela. For more information 064 648 777 6. Amen.